Uyabona ke futhi mina ngadala ngenye indlela ngoba ukuzuza kwami na personally akukho kakhulu kodwa bekuzuza umphakathi nomakhelwane engakhelene nabo. Yes. Cela uyiphinde leyo. Ukuzuza kwami akukho personal kumina. Kodwa ukuzuza kwami bekuzuza omakhelwane engakhelene nabo ngoba bengisebenzela ukuthi into engenzeke emakhaya esekukhona uhulumeni wabantu ayenze kodwa ethinta umphakathi wonke not ethinta mina. Ya ngicabanga ukuthi ukuthiphisa amakhansela namanye angewona uANC ngoba indlela yokusenza amakhansela iyodwa. Yes. Kufanele ukuthi izinto abayifunayo kumnyango kahulumeni beqala beyifake qala kwiIDP. Okay. Yonke into eyenziwa umasipala nengenziwa umasipala bayifake kuIDP kuze kube lula masucela ungqongqoshe noma MEC ethi mayeletha leyo nto uthothi iyavela kwiIDP kamasipala. Okay. Umagalela ngoJesu abanye begalela ngonyama isifiso somagalela kwiMakhiwa TV. Namhlanje njengoba sasithembisile ukuthi siniphathele uqweqwe lomholi lapha udume South Africa yonke okuyigama lakhe adume ngalo bathi Mdititi wakantombela phansi le kwaMnyathi sokhuluma naye sikubingelele mahlobo kwiMakhiwa TV. Angivume umsakazi kuMakhiwa TV umnumzane uSifiso Mtshali. Yes. Amen. Asingasabe shonale nale asingena odabeni ngabe Mdititi Ntombela ubani kahle igama lakhe asiphe naleli gama elithi Mdititi ukuthi laqhamuka kanjani. Mdititi wakantombela eFred kwaMnyathi uzalelwe khona kwaMnyathi ngo1971. Yes. Leli gama elithi Mdititi laba sidlaliso. Umama nje angibiza ngalo banga ngithi mangiqamba ngiqala ukuzama ukukhuluma ngithi titi kwagcina ke sithiwa uMdititi kodwa igama lami nje lisepasini ubongumusa Ntombela. Yes. Njoba ngizalelwe kwaMnyathi ke ngikhulele khona bekuyindawo engamaplaza ke kakhulu kungenwa nje amabhunu kusetshenzwa emabhunu ngeshwa ke umuntu akalitholanga isikhathi sokuya esikoleni leso sikhathi ngoba ukukhula kwethu ekhaya sasikhule emndenini ohlupheke kakhulu ubaba wasilahla sakhuliswa umama wayengabe bikhona uhulumeni obukelela abantu abahluphela leso sikhathi. Yes. Wakhula kumuntu kusetshenzwa amaplaza nje kukhona nezimayini njoba sesibi ngamadoda sesibadala ngeshwa kabazali futhi nabo sebashiya emhlabeni. Yes. Kodwa nje ngizalelwe kwaMnyathi ngakhulela kwaMnyathi ngigugela khona nje manje. Ngoba ethi umahlobo nje ithuba lokuya esikoleni akalitholanga akazaze angene nje ukuthi alunguze nokulunguza khona noma kwalunguzeka. Uyabona ukethu umuntu akafundanga ngoba mhlambe waphuma wahlulwa isikole waphuma. Yes. Mina nje aze ngiyenhlobo nje esikoleni. Izikole zazikhona ngoba ngaleso sikhathi isikole wawungangena iuniform ungenayo. Okay. Wawungangena futhi ngekho nemali ekhaya ke sasiphila kanzima ngoba sasiphila ukuthi umama asebenze emzini abantu ukuze sikwazi ukuphila. Akaze nje ngiyenhlobo nje esikoleni. Yes. Nezwa balaleli beMakhiwa TV ukuthi njengoba manje siphile ekuthena abantu bayafunda mahala eNingizimu Afrika nje abantu bedlale ngalelo thuba lokuthi bengaye ezikoleni ufunda from grade 1 to grade 12 mahala udle esikoleni uphinde futhi ufunde from tertiary level uzuqeda idegree yakho noma idiploma noma yini ofuna uyifisa ukuthi uyifundele khona abantu abangalitholanga ithuba njengaye okamahlobo othi akakaza angene esikoleni. Sicela ukuthi ke nihloniphe kakhulu lelungelo leni le-education njengoba siphuma enyangeni nje yamalungelo abantu ningalibukeli phansi laba abalizabalazela ukuthi lize lifike libe khona. Ngempela mahlobo singakusho singahloniza ukuthi lamalungelo alwelwa abantu ngathini nje kubo ngalelungelo lemfundo kakhulukazi wena ongalitholanga ugqugquzela abantu abasha nabasakhula ukuthi bangalithathi kancane lelithuba lemfundo. Ngabona ngifisa ukuthi abantu abanenhlahla ukuthi befundiswe ngabazali babo bengacabanga ukuthi umlingo lento.
eyenza la ubantu thina kubane lekhathi sasikhuluma kuba kwayekhona lo hulumeni mhlawumbe abe sizingqweqwe manje zemfundo. Yes. Uma namhlanje sesibheka bona abantu befunda mahala bephakela ukudla ezikoleni uyabona ngiyafisa abantu bakithi nentsha yakithi ukuthi ayifundela abazali bayo ifundela yona ngoba izinto eziningi esikhathini sanamhlanje zifuna abantu befunde. Yes. Noma bethuntu uyayazi kodwa mangenalo iphepha uzoba senkingeni ngoba ngisho nahulumeni wamanje uma uthi uyavolunteer nje eminyakeni othile kufuneka umatric. Yes. Uma umatric ungekho senkingeni manje ke siyaqoqumezela ke abantu bakithi ukuthi abakhuthalele ukufunda abafundela abazali futhi behloniphe othisha ezikoleni ngoba uthisha ngumzali behloniphe nabazali ezikoleni ngoba bafunda kalula manje bayawazi ukuthi umuntu mayiseqedile ngenalutho eye emfundweni ephakeme achaza ukuthi ufundiswa ugogo. Yes. Bale lo ncwadi ukuthi ufundiswa ugogo kuze engakhokhi. Uma ke kwakhulunywa kuthiwa kuba khona imfundo yamahala mhlawumbe ngezoba siphila ngengqondo ehlukahlukene abanye abayiboni kodwa thina sayibona yamahala ngempela le. Yes. Ilokho njengamalabo. Mahlobo uma usakhuluma njengamanje khona into evukayo la kimi. Ngabe uMahlobo umuntu othanda umculo? Yes, khona ingoma efikayo kimi njengamanje njengoba ukhuluma eculwa iLadies Mill Black Mambazo ialbum yayo ithi Lembe. Kunesihloko sengoma lapha esithi kuyafundwa ekuhluphekeni, kuyafundwa osizini. Shuthi uMahlobo kahle kahle singakubeka nje sithi ekuhluphekeni nasosizini uthe wafunda ukuthi kahle kahle impilo iyini. Uyishaya isikhonkosini lapho. Yes. Umculo ngiyawuthanda kakhulu yabona imculo enguthandayo iyo lo wesicathamiya. Yes. Kuba uMaskandi. Yes. Kuba umbhaqale ezama Soul Brothers. Yes. Bese ngithanda ke we-jazz. Yeah. Nanso ke imculo engithanda lokho kunye nje ngiyakuthanda nje kwaphela sengijayivisa abantu. Yes. Kodwa kunayo imessage ngithanda le message yabona lengoma ecula umshengishawala la wathi uqeda kuyisho. Yes. Ngeke ngisho yona ngithi mina ngafunda esikoleni engaze ngifunde umuntu kuso. Yeah. Ngoba ngafunda ekuhluphekeni school. Yes. Ngase ngiyagogotha ku university nayo futhi esho khona ukuhlupheka. Yes. Kuyafundwa ke ekuhluphekeni ngoba ufunda ekuhluphekeni usuke wazi ukuthi wena uwedwa ekhaya kini uwena oyoshintsha ikhaya lakini. Yes. Angathi ekhaya makuhlushekwa kubuswa kwamakhelwane ufisa uba ingane yakwamakhelwane. Fisa ukuthi wena funde esikoleni ukwazi ukuvusa ikhaya lakini lezi zinto ezinhle ezibona kwamakhelwane uzenze wena ekhaya kini. Ingakho ke nje mntaka baba mina ekukhuleni kwami kuthe noma sengiba nezinto ezingcono amadlela ahlaza kodwa akaze ngithuthe ngifuna ukuhlala kwendawo engakhulanga kuyona. Ikhaya ngilakhe khona lapha emakhaya emaplazini. Konke engikwenzayo enguzuzayo empilweni yami kuzuza ngikho lapha emaplazini. Mahlobo Mahlobo ke naye ke indaba lapha ke ukuthi ugcina ungayanga esikoleni amathuba amatoho agcine vela yini ngapha kuMahlobo ukuthi kube khona lapha qhashuluza khona ukuza kwazi naye phela ukuxosha lapha na ikateziwe. Uyabona ke ekukhuleni kwami mntaka baba bewukhona imayini bengabheka kakhulukazi iStandard. Yes. Mina ngiqala ukusebenza emayini yaseHlobane ngo1990. Yes. Cishe ngina 18 years. Yes. Ngalo sikhathi senza phansi emgodini wawufundiswa nje lapha ukuxhumana kanjani umlungu khona lo limo othiwa isifana kalo. Okay. Kwakhunywa lolo limlolo. Ukufunda kwami ukuze ngikwazi nokubhala kungakumangaza mntaka baba mina athi uyabona imoto lezi zinamagama. Yes. oToyota. Yes. oDalsin. Yes. oMaster. Ngafunda ngalawo magama mina ukuze ngikwazi ukubhala phansi. Ngifuna uthola imoto othiwa iToyota bese ngibhala igama ukuthi libhalwe ini kuze ngikwazi ukuthi uthi fe ngufaye kuphi. Umama ngisumama ngifunda kuyimaster kuze ngikwazi uM ngimfaka kuphi. Akekho umuntu wangifundisayo. Ngangilusa nje inkomo ekhaya bese ngibuka ukuthi la le moto othiwa ilokho ngihlale phansi ngibhale phansi bafike laba babuye esikoleni ngithi ke nifunde la uthothi nokubhala kwami kuhlangene nje akuhlukanisa kanga. Kodwa ngikwazile ukubhala manje ngiyakhona ukubhala even noma ngakwazi ukukhuluma kahle isingisi kodwa ngiyasiza ukuthi sithini. Okay. Kusho ukuthi yikho kokuhlupheka konke kungenza ukuthi ngiqine. Yes. Amathuba avela ke mntamkhulu oba ngisho ukuthi akasebenze emayini sabe sisebenze ngibona amaplaza futhi nathi ade siqelaza. Yes. Kangangobe ngize ngahamba ke
Sikubatohe siwabamba endaweni khona enye iproject ayikho lapha na kuthiwa working for water. Yes. Yeah, isusa ihlahla zokufika sasebenza futhi khona. Kwacila ke kwahamba ke 2011 agcina sengiyikhansela ke kwa Ward 5 kwaMnyati. Yes. Impilo ibiqhubeka. Mahlobo. Ikuphi mhlambe singasho ukuthi uMahlobo ukuzuzile elaphana ekuhluphekeni waze wagogotha usize nesikole. Iziphi izinto athe wayiachieve ke khona laphana ke angayiqatsha ngazi ukuthi nakho engikutholile kubeke phe kwetafula kuyona imakhiwa TV. Uyabona ke futhi mina ngadala ngenye indlela ngoba ukuzuza kwami na personally akukho kakhulu kodwa bekuzuza umphakathi nomakhelwane engakhelene nabo. Yes. Ngicela uyiphinde leyo. Ukuzuza kwami akukho personal kumina. Kodwa ukuzuza kwami bekuzuza omakhelwane engakhelene nabo ngoba bengisebenzela ukuthi into engenzeke emakhaya esekukhona uhulumeni wabantu ayenze kodwa ethinta umphakathi wonke not ethinta mina. Even nisho into ebiyenzeka endaweni siyazi ukuthi wafika uhlela lapho uhulumeni ubuyisela khona umhlaba kubantu. Yes. Ngaba ingxenye mina eyalida umhlaba walapha engikhona eMasoni evumana ukuthi uthengeke. Ilo uhulumeni esinayo ubuyiselwe kubantu. Ngaba ingxenye futhi yokubhekelela ukuthi i-service delivery fanele ize kanjani kubantu. Even noma kuvela itoho bengaqashe emndeni wakhe kwami bengayiqashi. Mina ombe ukubheka ukuthi abantu bayazuza yini. Iyona into ebengiyizuza leyo. Uganwa ke ngikaniwe impela. Yes. Kanoma umthetho nje intokazi engayithatha khona la ecoronation ebaqulusini. Okay. Ngayithatha nje impela ngathi awuna intombi. Ziningi ke bekizikhona. Oh, intombi. Bezikhona impela. Mahlobo. Ngoba bengehlulwa intombi mina. Yebo Mahlobo. Even nasemculo icathame ngangasicula. Yes. Ayikho ithi beyehlula ithi mebade ngicula kuyona. Yes. Emidlalweni ngadlala ibhola. Ebholeni bengu-goalkeeper ayikho iposition bengidlala unumber 1 kuphela. Yeah. Ngoba ngunumber 1 eyintweni. Okay. Bengashayeleki ke kalula futhi igoli. Umuntu mayekashayela mina igoli ebekhuluma kuphela inyanga eziwu3 obushayela umuntu ongashayelwa igoli. Yeah. Ziningenyana nje izinto engidlule kuzona ezinhle nezimbi ngiphila lempilo engiyiphilayo. Ingakho ke ukuze manguma ngikhuluma okunye ngithi uClever ongafundile. Hayi uba ngisho bakuyichoma vele kunjalo. Yes. Kodwa angikhubazekile ngokungafundi kwami ngihlonipha ukudlula abantu abafundile. Yes. Ngiphinde ngithi umadoda abhenki imali nobhenki intshebe njengoba uyibona nje intshebe ayithi phela ngokukholwa ngikholwe eNazaretha. Okay. Manje eNazaretha asigundiki. Okay. And then ke uyazi kulula ke mawunentshebe ngisho igama uthiwa yadla intshebe. Yes. Nomiwa wathi ayadla intshebe kodwa ke ingadli lutho ngoba lilula uma unentshebe ubizeka hayi lokuthiwa kuyale ukuhlafuna kwentshebe. Yes. Abantu abakuqondi ukuthi uvela lapho ukuthi kuyale ukuhlafuna kwentshebe kusuke kushiwo intshebe yembuzi. Okay. Nothe yomuntu obukuyibona imbuzi mayihlafuna imhlathi ithi. Okay. Iyona ke le kodwa thina nje bantu bayadla intshebe. Ngizama ukusho umntaba ukuthi njengamanje mina nguzuzile empilweni yami ekhaya mina einsizweni zasekhaya bengokugcina. Sizinto eziwu5 sezashona ke zonke sekusele mina ngedwa. Okay. Nodadewethu oyedwa, odadewethu abanye sebashona. Kodwa ikhaya liphethwe yimina. Yes. Ngikwazi ukuphatha ingane zabafowethu nengane zikadadewethu. Nginomuzi njengoba manje ngisebenza indawo nje manje kodwa siyaphila ekhaya. Yes. Ngiyabonga. Makhiwa TV noSifiso umagalela ngoJesu abanye begalela ngonyama sahleli naye ke umnumzane laphana ke Mdititi laphana ke waNtombela phansi le simdonsa phansi le kwaMnyathi sihleli naye nje la kuwona Makhiwa TV. Njengoba ke bese sigenile embuzweni wethu othi ke lapha eMahlobo engaka ama political party Mahlobo nala uhlala khona futhi bekudominate enye ipolitical party esingeke siyisho la njengoba ngiyakwazi ukuthi awuthandi ukuthi bizwe eduze wakho kodwa ke wena wayikhethela nje ukuthi uqoke le kaKhongolose abathi African National Congress wakhetha yona yini le eyakwenza uyibona ukuthi yona ipolitical party ehlukile nengcono nengenza ukuthi umuntu onjengawe aze athatheke ngayo na. Mntaba kungaba kuninganyana khona. Yes. Kodwa nje engikukhumbula kahle ngo1987 sihlala nomama ekhaya.
washona umama uthe maye seshonile umama sasala sodwa umalume base beyangithatha umalume ngo1989 nawo hlala kwaNongoma Yes. uma ngihlala kwaNongoma kunensizwa yasemdletsheni yayibizwa kuthiwa uNoman mangisakhumbula kahle Yes. yayisebenza koGoli yayifika kwaNongoma ivele igqoke yonke iattire ye-ANC lensizwa kusuka phansi 1987 kusuka phansi kuze kuphuma phezulu Yes. egqoka izinto ze-ANC ngiyayithanda lembala le ngingakazi lutho ngepolitiki nami ngoba kwangakhona kakhulu ngepolitiki ngaleso sikhathi Yes. yayesatshwayo kwaNongoma phela umuntu wayebona legqoka into ye-ANC lapha wayebulawa umuntu wayelokhetho ezwa phe endabeni makhulu endabeni kuthiwa kunamaphekula ayikhuni ayaboshwa ayabulawa uhulumeni wayekhona ngoba bafuna uketula umbuso singayazi nathi lento isho ukuthini iphela khona ngabe silwane sini noma yizimu singathi kuyini lento Lento abayisaba ngako uhulumeni ezothatha uhulumeni uyabona khona umuntu owafunda indaba ngelinye ilanga wasechaza ukuthi amaphela khona ngabantu abadingisiwe okay abalwalelizwe ngoba kwaboshwa uMandela okay ngase ngizwe ukuthi uMandela athiwa waboshelwa abantu abamnyama inkululeko abantu abamhawu ngase ngiyithanda le ndoda uMandela ngingayazi kwakho nje no TV emakhaya yes ngelinye ilanga sinomunye umfowabo ujabulane nawo Ntombela yafana insizwa sinezikipa enobuso kwaMandela okay sakeza sathi siyokweshela kumholo wezalukwazi okay sayigqoka hey uma sesiphuma sesilapha emholweni abazali bethu besibona sigqoke lezi zikipa bathi hawu nizosibulalisa ngigqoka iXhosa yezana izikipa ngezethu sayithanda ngutshela ukuthi mntaka baba saphoqela ukuthi sikhunyuliswe lezi zikipa zifika estofini ngathi ngiyazama ukubala ngesami iskipa oba ngitshente ngangisemncane kakhulu lesikhathi kwathiwa ukuhla kokuqoqa vele ngizola lapho mfaka ngizola ekhaya sinqonqisile lesikipa ngagcina ngisikhumula ngikhala ngabanikeza thema besifaka estofini ngahlehla ngamaphandle ngayibona intuthu ishunqa yashintsha manje ejwayeleke ngathi kushunqa iskipa sami ngabuya ke kwaNongoma ke sengiqashwe ehlobana ngo1990 yes kushawa amaXhosa lapha ehlobana sasikhona sekuno TV ke manje phela sibukisa no TV manje 1990 yes kuhlongoza ukuphuma kwaMandela ejele uthe mayephuma uMandela ejele ngawo 1990 nge11 February sibuka TV lapha yana kwakuhlokoma ke wonke umuntu lapha yana phela kuthiwa kuphuma iXhosa kanti bakhona nabanye abantu abayithandayo lento engiyithandayo ngangisaphuza lo sikhathi uma sesesipotini siphuza sikhuluma lapha ya ayikusho ukuthi mase sengiphuzela nginesibindi ke sokukhuluma into noma beyini kuthe makuqambe kulungisela indaba yokhetho kuzovota yonke into sisatshiswa leli qembe lalikuphetha lo sikhathi ngayithanda lento kwaKhongolose waphela sekulula manje emayini ngiyayibukela indaba ngiyabuka no TV emakhaya ongekho TV yes ay ngayithanda lento kodwa ngakajoyini kodwa ngithanda ngo1989 ukuyithanda kwami 1989 kuhamba isikhathi ke kwafika ukhetho sayovota sasivota kabi ke ngo94 basasatshiswa thiwa ubaba lona wayethiwa kavotelwa uZonatali kwathi uyakubona uma uvota okay kodwa manje ngithe mangibona ku TV besifundisa apha ku TV ukuthi kuvota kanjani kuyimfihla nafoko akho umuntu ozobona lapha ngicashe kanje uma sesifika ke esikhungweni sokuvota nanitsatshisela ukuthi nivotelene ukuthi sivotelene uyathanda uyakubona ngoba athi kwakuduma ukuthi phela ubaba lo wayephethe unesalamuzi yakwazi uyiphendula ebeyikati uzeza yonke into hey mase ngivela lapha ekhunjini lapha kuvota khona uyabona ukuthi isithekile ngabheka phansi ngabheka phezulu nginovalo nqanqazela ngisaba ukuthi ngizovota kanjani ngoba ngiyalifuna leli Xhosa hey kodwa manje ngizovota kanjani ngoba thola umuntu uyabona ngabheka yonke indaba ngabona ukuthi baqhinga nayi angife ngavota isandla siqhaqhazela mntaka baba ngivotela eduze ekhanda baba uMadiba yes ngaphuma lapho mathi mangiphuma ngesound mhlawumbe azongibulala abantu cha ngabona abantu bengaboni hayi ngathi mangiphuma nami ngathi ngishaye kuyibukwana babethi zibukwana ngathi ngishaye kuyibukwana yes kwahamba kwathi ngo1996 96 yes ngabuya ngazohlala ekhaya kwaMnyathi lapha yenza ukuthi ngiyithanda kakhulu inhlana yaKhongolose sekuthengwa imhlaba okay tuyibuyisela imhlaba kubantu okay kwaba khona abantu bakithi ababedingisiwe begcwele konke babuya baklema imhlaba ngayibona ngayithanda lento ke abantu ke ngabafica ke kahle ke sengila kwa sengizizile kwaMnyathi apha engazalelwa khona yes kwangocomrade uAlpha Siculu okay oswashona yes ukhombe uPete Mtshali yes
oswashona okhombe uKim Xaba ngokhombe uThembi Khulu kwaba khona isalwazi sethu lapha uthi okhokho ufike sawakhumalo yes ngaququmezeleka ke kule nhlangano le ngayithanda nanku khona nabanye abakhuluma nje ngothi baningi abantu abayi-ANC lapha hayi wasecaca uyabona nje khathi siyokhethweni mfowethu mangibuyele emumva siyokhethweni athi kwakuphikiswa ukuthi ukhetha angayiwe ekhethweni sisebenze ehlobane siqeshisiwe lapho size lapho ebheka uZulu lapha labaqeshwe khona kuthiwa kuyiwe okhethweni lekathi kuthiwa kuyiwe okhethweni siphethe ired encane ethi asilalela indaba lezo sikhathi uMandela noBaba uButhelezi bahlangene ePitoli khuluma indaba yokhetho lapha athi mayethola khona uBaba uButhelezi uthi akaze ungene okhethweni wasevuma uvuma thina siqeshile lapha sizothi akiwe okhethweni siphethe le red uyavuma hawu nangu lo muntu esidayisa kuthiwa ngapha siqeshisiwe ukuthi asiye okhethweni nangu uyavuma manje engayibothi inzima lento ngaqala ngayijoyina ke iANC ngo1997 yes ngijoyina kuAfios Xulu efike namakhadi ebhalwa njengesandla amakhadi lezo sikhathi yes ngafunda ke kulezo nsizwa ke nawo baba ulo umphumzeni emtshali umabutho omtshali uformer speaker safunda ke kulabo bantu labo ke okutheke makuma saqala ke lapho kusebenzela abantu manje kusekhona uminister abawofola phansi Natal beANC sibabiza kwenziwa yonke lento le okuthe ngo2006 kuward 5 kwaMnyati savotela uAfios Xulu yes waqala waba ikhansela leANC yes umuntu wangifundisa into eziningi ukuthi usetshenziswa kanjani umphakathi ke lo nokuthi ubekezela kanjani abantu mabekuthuka ungadiscourageke unalokho encourageke yes ngeshwa ngo2008 uAfios bamshanga isibhamu bambulala khona le kwaMnyati kwaba uqala nqasi banekhansela leANC kwaba ngoqala nqasi bulawela ikhansela othema kiwo okhethweni lokuchibiyela safaka uPiti Mtshali sekushuthwe nezithombe zakhe naye seyifakwe egxotsheni alifikanga ukhetho lokuchibiyela nabamshanga isibhamu hawu kubulawa nje abantu beANC sesiyokhetho lokuchibiyela nje asenawo umuntu osimele thina sesimele umuntu oseshonile lasiluza lelo khetho labuyela kubafowethu laba bakhona yes 2011 ngaqala ke nami ngangena esigxotsheni ngene kufikwa mina kwaMnyati abantu bebebulawa abaningi ababebulawa ngathi makuthi ngidalela ukufa sengiyokufa nami ngangena ke ngaba ikhansela ke for 2 terms okuthe 2021 ngisehlulwa ke okhethweni yilapho ngaswa khona ngangena ke ngayithanda ke inhlangano yakho njengamanje oba ngiyithanda namanje ngiqhubeka nayo okungekho futhi okongishijoba ngaleli komdeni engilifomile ngiyakwazi ukubizwa ongqongqoshe beprovince nabenational njengoba ngikhuluma nawe nje umntamkhulu lapha sengcina kune project elapha ku Ward 5 esicela ukusibonisa oduma yokususwa izihlahla zokufika kuthiwa island plant i-removal island plant lapha esiqashe khona abantu abawu210 plus odrava bemonto abawu7 ku217 awucabange ke usiqasha umuntu oyedwa ekhana ngalinye uma lo muntu eholile ezofaka isaka lempupho ekadliwa abantu abangaki sizame ukwenza lawo mathuba omsebenzi ngalenhlangano khona kuye lo hulumeni weANC othwaka nawo uhlulekile ukuletha intuthuko ne-load shedding siyithole ngaye mina ngiyavuma amabetho abantu i-load shedding ye-ANC inge-ANC impela i-load shedding ngoba yona i-ANC yathi mayifika yathi ugesi awungene nakubantu abamnyama kanti ugesi wawukalela abantu abamhlophe kwase kuba khona i-load shedding ke manje kodwa namanje lo hulumeni we-ANC waqhubeka yabafala abantu ugesi yizi load shedding ikhona mabethi load shedding eANC ngiyavuma kuba nesayisho ukuthi ugesi awungene kubantu abamnyama ngaba yikho load shedding mahlobo mahlobo ngiyakhumbula kwaku 2010 2009 la khona kushuthi ongakabi ikhansela endaweni yakamnyathi ka Ward 5 ngiyakhumbula beyisukumela bona besho o minister from national kwaku uEgnamolewa ngathi wayese ungqongqoshe wezamanzi bese kuba uPeters ungqongqoshe laphana we-energy basho ukuthi wena obabizile ukuthi beze la bezofaka amanzi endaweni yakamnyathi bezofaka futhi nogesi endaweni yakamnyathi ilokho yini leqhuquzela kangaka ungakabi ngisho ikhansela ukuthi udonso ngqongqosho ukuthi beze njengoba namanje usayibambile usaqhubeka lapho uyabona mnganami ngo December 25 2009 sizwe ku 2010 yes nganginomfana wami engimthole ngo 2000 owayehlanipheka kakhulu umfana yes
okwathi ngalowo December akangeza kimi ekhaya wathi baba ukhisimusi ngizodlalela ekhaya komama ngizoza kuwena ngonyuye angithi ugesi wawungekho kudlala ama generator mabuka ama TV izingane zidlala i generator ibuka i TV abazali bayabhiyoza babhezela ukhisimusi themba lishonile ngasethi ucwabacwaba amathonsi lo mfana wacisha le generator wasethatha i generator seyifaka edlobo izulu laseseliqala ukuna uma esethu uyalayida ikhandlela walahla umetshisa eduze isigubhu sika petrol kwavutha lo plastic no petrol maye gijima ephumela phandle eyothatha amanzi ethi ucisha lo petrol kwaqhuma isigubhu sa petrol wavele washa umzimba wonke waphuma sephumila ngabe eminyango kwawulehlanu ngiyakhumbula ngikhohla lento mina ngapha ngiyathandaza ngigqoka umnazathi ngithandaza ukuthi secisha umlilo kuyisabatha ngenisa isabatha kanti ingane yami ngale ekhaya konini yasha uma sengiqedile ngathi uthi ingane yami isishile yaphela ngakusasa ngesabatha ngaya lapha esibhedlela yafa waphuma lapha phambi kwami umphefumulo yilapha engaqala khona ukuthi lento eyenzeka imenxa ukuthi ugesi asinawo angifisi yenze kwabanye abantu ingakho engabizwa ngqongqoshe national wozani izosifakela ugesi uWard 5 ngifisa ukuthi bonke abantu baWard 5 bebe nogesi uze kungenzeki lento yemi njengamanje uWard 5 icishe igodeke nawo ugesi sisodwa egodini eziwu40 njengamanje kuba ngikhuluma la nje kunenkontraka amabili afa ugesi njengamanje bangikhuluma la uWard 5 ilonto yangiqoqhumezela ukuthi abantu abathuthukiswe bakuthi uze ngehlile lento eyehlela mina Mahlobo yini mhlawumbe ungayisho kumakhansela njengamanje akhona lapha emkhandlweni umkhandlo wakuwo abaqulusi ngaphansi kweWard 5 lapha endaweni yakuMyathi nakwezinye indawo ukuzigcemeza zakhona kaWard 5 ongakusho mhlawumbe kumakhansela akhona lapha kwiChamber kwamasipala ukuthi ukuze bekwazi ukuthi ubhekelele izidingo zomphakathi yini mhlawumbe ongathanda ukubachushisa ngayo ukuze bekwazi ukuthi sibone imphakathi yethu ithuthuka njengoba duwenza endaweni yangakini kaWard 5 ngesikhathi useyikhansela engakusho kumakhansela ethu ukusebenzela umphakathi usuke ufungile lapha ya usuke futhi uzazi izidingo lekhathi ungabelona ikhansela bokathi na ukhala ngazo kumakhansela ade phethe uma kusuyikhansela akasikho isidingo lokuthi ubuyele emphakathi uthi usayobuzwana bafunani uyakwazi abakufunayo abantu kunalento ke ishiwo zifundiswa ke mina ngcono bangifundanga le kuthiwa iprocedure kuthiwa iprotocol uyabona iprotocol mntu ababa neprocedure yabavimba abantu bengadluleli phambili uma uyikhansela amasipala afanele uphelele kwamasipala umasipala kunezinto angakwazi ukuzenza kakhulu asithina endaweni yasemakhaya edinga uhulumeni weprovince kodwa engakusho kumakhansela khona kuba kuhle ube connected provincial government ube connected national government kuze ukwazi ukuthi ubhalele iminyango kahulumeni yonke iminyango uyibhalele ukuthi ilethe service delivery eward nokulona awuvele ubhale namhlanje ke baba bese kusasa uyayithola lonto ungaphela unyaka ubhala ube yiphele endlebeni boze bekulalele mina bengenza njalo bana manje ngenza nje uma uyabona nje manje kunongqongqoshe ozayo ngolwesibili kuleli eWard 5 angiqalanga umbhalela kulonyaka ngaqala kulonyaka ophela obeza namanje abantu uma besenzela idingo zomphakathi abaphume beye eminyangweni kahulumeni kuze bethola izinto bengabheka umasipala akanawo amandla okwenza izinto eningi nje example nje mntababa umasipala awunawo amandla okufaka ugesi endaweni yasemakhaya awunawo amandla wakhe izindlu awunawo amandla okufaka ugesi kodwa ugovernment weANC provincial national unawo amandla okwenza lezo zinto yilokho ofela amakhansela akwenza mhlawumbe Mahlobo usayiphendule kahle kangaka lo mbuzo ade sikubuza wona ukuthi mhlawumbe ungabachushisa uthini amakhansela ongesiwona ANC ukuthi asondele kongqongqoshe noma ongqongqoshe bengaba ANC kanye noMEC ukuthi bekwazi ukuthi beze kubo MEC nongqongqoshe baka ANC ukuzofuna izidingo zomphakathi nothi eze kuye angabheki isiqoko neskipa siqokile uMEC noma ungqongqoshe kodwa akabheke lokho kudinga umphakathi ukuthi ungaba siza kanjani ukuthi abasondele kubo ngeke babalele noma kuthiwa ikhansela liqhamuka kuphi political party ngoba ngeke ngibone ukuthi amanye amakhansela amanye ama political party awafuni ukusondela eduze nama MEC nongqongqoshe beqembu elibusayo eSouth Africa naKwaZulu Natal ukuze bekwazi beyolanda izinto zomphakathi begcine bengasizakalanga bevinjwa ukuthi uyini uMEC ngicabanga ukuthi ukuthiphisa amakhansela namanye angawona uANC ngoba indlela yokusenza amakhansela iyodwa kufanele ukuthi izinto abayifunayo kumnyango kahulumeni
beqala beyifake qala kwi-IDP. Okay. Yonke into eyenziwa umasipala nengenziwa umasipala bayifake ku-IDP kuze kube lula masucela ungqongqoshe noma MEC ethi mayeletha leyo nto uthothi iyavela kwi-IDP kamasipala. Okay. Kuphela umasipala ubanga nawo amandla okuyakho ngoba akuyona into irrelevant emandleni akhe. Okay. Nanokuthi ke uminister no MEC bethu akekho umuntu abambandlulayo noma ungelutho emphakathini bayeza kwoma babiza ukukhuluma ngedingo zabantu. Okay. Njoba sezathi sangabe bona amakhansela. Okay. Kodwa into eyinkinga kunalento ethiwa imandate. Yabona lesilwane ethiwa imandate siyahlupha ngoba fa uthatha umbuyalelo eqenjini lakho bese uimplementa wona. Kodwa ke manje ngoba laba bantu laba ke abengona uANC bazoxoshwa amaqembu abo bethi wena ufaka iANC la. Okay. Umbhalele kanjani ungqongqoshe weANC? CIF noma CEFF noma CDA. Okay. Banayo pressure ke. Okay. Akulula ke ukuthi ikhansela kulona leANC lilethe service delivery emphakathi ngaphandle wekhansela leANC. Ngiyengxake ke mina mangibona amakhansela eANC kukhona ahluleka ukuletha service delivery ebenu MEC weANC uminister eANC. Imandate imvumele ngoba phela wena ufana nomuntu ogqoka isudu wazwafasha isicathulo awufakanga isudu wasuhamba ngenyawo phansi. Uhlulwa yini ngoba phela igazi linye kulaba bantu ukuvilapha kwamakhansela. Oh kushuthi mahlobo lento yemandate kuma political party iyayivimba intuthuko ukuthi ize emphakathini uma abantu kwenzekile ukuthi alangawina ikhansela lenhlangano kaKhongolose kwawina mhlambe ele EFF noma le DA noma le IFP noma le ayiphi political party ekhona lokho kuyabanqunda bandla bengamakhansela ukuthi into umasipala ngakwazi ukuyenza engakwazi kuyiletha ngoba emandatewe ipolitical party yakhe kushuthi abantu babekwe eceleni lapho mase kubhekwa ama mandate ama political party abantu babekwe eceleni. Abantu babekwe eceleni ngoba mawubheka amakhansela abaningi abantu bangena ekhanseleni bayakhohlwa ukuthi uthunyiwe lapha ya. Yes. Bayakhohlwa lokho abantu ungenela umuntu lapha ukuzobheka ukuthi mayisehola uzodlana nomndeni wakhe. Yilo nto abangela bangena ukuyodla abangeneli ukuyosebenzela abantu. Ingakho nje mina ngibe ikhansela for 10 years kodwa ngiphume ngazange ngiyithenga imoto benguthi ize futhi ngithenga imoto. Yes. Akaze ngiyithenga imoto kumanje nje mntaka baba uma ngisekhaya uma indawo iqheleke ngiyakona ngigibela ibhayisikili ngathi ngibhayisikili. Yes. Ngihamba ibhayisikili ngoba ngangeke ngikwazi ukuthenga imoto ngiyikhansela. Ngoba imoto ngizogibela emotweni kube khona abantu engibafica esitobhini ngeke ngibalayishe bonke laba bantu. Ingakho lekhathi ngikhansela mina bengiphatha amafoni angaphezulu ku8 abalapha eshomeni. Ngoba ifoni mntababa ngiyakwazi ukufaka zonke inamba zabantu abakhona ewadini. Ngihamba nje ngibaphethe ngefoni bonke akekho ngibashiya kade imoto ilimit. Ngakho ke abantu base South Africa mina ngiyabanxusa ukuthi njoba siyokhethwe nomhla ka 29 May. Yes. Abenze isiqiniseko abantu ukuthi bengayikhiphi iNC emandleni ngoba iNC yona ephethe indlela yokuthuthukisa kwabantu abavota abantu noma sekuthiwa kuyavotela amakhansela abavota abantu beNC kuze kube lula ukuletha iservice delivery emphakathini ngoba akulula umuntu ongeyona iNC afuna idingo kumuntu weNC. Mina njengoba ngilapha Ward 5 siphethe umeya ongelona iNC lapha ebaqulusini angithi. Yes. Angeke mina ngiyokhala kumeya wabaqulusi because umjuda adlelana nomsamaria. Ayiphinde leyo mahlobo. Mina njengoba ngiyimember yeNC. Yes. Angikwazi ukuyocela intuthuko kumeya wabaqulusi obakeyena iANC. Akuvumi nje ukuthi nisegazini kimi. Ngani ngoba akayona iANC umjuda kadlelana nomsamaria. Kwayena abangathi ngiyafika ngiANC ngizocela intuthuko uzobuza qala kuyimember zakhe zeIFP ukuthi ngimi kanjani. Uyothi mayiseletha lo tuthu ayilethe ngemember yeIFP nothi mina ubene icelwe yimina. Ngakho ke abantu abahlala njengenyoko bebebene namanje ngamajuba abangamkhiphi uhulumeni weNC emandleni kuze iqhubekele izinto angakazenzi. Yes, mahlobo sesigoqa mhlambe elakho lokugcina mhlambe besithanda futhi ukuthi ukugqugquzele ekumakhansela njengoba sikubonile ukuthi ube ikhansela masingakubala singathi ube ikhansela elibekile induku ebandla emkhandlweni wabaqulusi. Akekho umuntu ongakwazi South Africa yonke bayakwazi oPremier oMEC ongqongqoshe nationally bakwazi bonke ukuthi mase kukhuluma Mdititi eWard 5 ebaqulusini ukuthi kusuke sekukhulume bani kumele benyakaza mhlambe nje ukuchushisa amanye nje amakhansela ukuthi ke uyibambe kanjani lento yakho yokuthi kuze kuqala abantu wena ulandele ngemumva ikusize kuphi empilweni.
uyisiphiwo mfowethu lokho. Yes. Siphiwe ipho engahlukene abanye abantu bayakufuna ukuba ikhansela. Yes. Akubona ubukhansela obufuna bona yibo ababufunayo. Ayiphindele uMahlobo. Abanye abantu bayifunele bona ukuba ngamakhansela. Akubanga ubukhansela obufune yena. Oyikho engafuni ukusiza abantu. Kunomehluko ke mntaka baba ukubizwa nokuyibiza. Okay baba. Kunomehluko manje lapha ebukhanseleni kufuneka umuntu obizelwe kulento. Okay. Ozothi maye ebheka abantu abheke ukuthi la abantu bangumndeni wakhe. Engabheka abantu ukuthi bemkhweze maqedane besifuna iappointment mayisezo esofuna abantu sebefuna idingo. Uyabona mase yokhethwe ntababa. Yes. Sibakhankasa etshwaleni, sibakhankasa emanzi emfuleni, sibakhankasa enkonzweni, sibakhankasa ematekisini ayike iappointment. Yes. Uma sebekuvotela abantu wena uma sebelethe idingo zabo ku usufuna iappointment kanjani? Uyikhansela ifoni yakho ayibe ngeyabantu inamba yakho ngeyabantu ayivalwa 24 hours. Yes. Umama wasekhaya uyazi uyisebenzisa abantu, uyazi futhi ufollowership suku. Yes. Yilokho kubizelwa kodwa abantu abakufunile ukuba ikhansela angeke efana nomuntu ofunwe yibo ubukhansela bamenza ikhansela. Uyena bethi ngenzeni ikhansela kungebona abantu ababona ukuthi kunezathu simenzele ikhansela. Umbuzo ukuthi before ngabulona ikhansela wena ubufuna ukuba ikhansela uke wenzani emphakathini? Akaze wenza ukuthi ufuna ukwenza ubuso sesikhundleni. Abantu naba bahlaniphe abangakhethi umuntu obazobagayela utshwala ethi ngivoteleni. Abambheke ukuthi lo muntu kunabantu abangaka ekwadini abasizile ngamapasi nje ID. Ngeke ukwazi umuntu amkhulu usiza umuntu ngendlu ipasi okuhlulela umsiza ipasi oba indliza ngepasi. Ipasi la 140. Uyabona mfowethu. Lo muntu ukupha kwenze lapho kulala ngadliwe khona esebenzise usasa kulomuntu elaledlile wenzeni akenzani nje ufuna ukwenza bese sesikhundleni. Abantu bayakufuna ukuba ikhansela kubona ukhansela ufuna bona yikho kwebehluleka nje. Ngiyakuzwa Mahlobo sesiqoqa nje Mahlobo athina wakhamaza ukugcina nje usungandlulisa kubabukeli bayo iMakhiwa TV. Owami umlazi wokugcina mfowethu ngawudlulisa nje. Ngiyacela wonke ama political parties njoba kuyokhethweni kube khona ukubekezelelana kwezepolitiki. Wonke umuntu unelungelo lokujoina inhlangano ayithandayo. Yes. Wonke umuntu unelungelo lokukhankasa noma bekuphi. Kodwa asibekezelelane ungabe bikho ukuchithawe igazi kubheke nabaholi bethu istatement abayishoyo kubantu abangasho istatement enohlevani. Yes. Abasho istatement ezinokuthula nokuqhumeza ukuthi abantu bephume ngomningi wabeyovota okwami nje ogcina ukuthi abantu abahambe kahle beyovota bevotela abaholi ababathandayo kodwa nje mina lami ivoti alifihliwayo nomndeni wami noma makhelwane bami thina sovotela iANC. Mahlobo siyabonga kakhulu kuyena uMdititi waNtombela phansi le kwamnyathi kaWard 5 ngokuthi masimcela siguqa siphaphatha kuye sithi Mahlobo besicela ukudlana indlebe nawe angalokho eshona le nale wenza lokho besicelile sithi uNkulunkulu akuphe njalo lenhlakanipho akuphe yona ngoba sayibona ukuthi akusiyo encwadi le kepha inhlakanipho ophuye yona inhlakanipho evele ezulwini kumdalo wezinto zonke sithi nathi Makhiwa TV siyacela neMakhiwa TV ukuthi uNkulunkulu ayiphe lokhu kuhlakanipha akuphe khona ukuze ikwazi ukuthi nayo ikhule ihloniphe abantu ibazisa abantu njengoba nathi nje sihleli nawe namhlanje kungenxa yakho ukuthi uyabazisa abantu kakhulu. Siyabonga kakhulu sengiphuma ngumfo wamtshalo uMakalela Gasi njengonyama ohlabangane limhlophe qwa bathi ke abamazi kahle lapha ke kuyona lapha na ke kwimedia bathi ke usifiso soMakalela bathi uMakalela ngoJesu abanye begalela ngengonyama sesiyahamba nisale kahle siyabonga kakhulu ukuhlala nathi ohlelweni kuyo elapha na ke inkundla yolwazi ekuyona iMakhiwa TV siyabonga. Amen.